Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hi, ke leni updates engathi sho kodwa umseleku uthi uyabonga kwinyanga leyase KZN bahlangane nje kwabakuhle badla nenyama sosibe kumnandi masibheka bekukhona uSibindi noLwandle amadodana babomseleku. Uyena yini? Nithi uyena? Kunenyanga efunwa abantu ku-social media. Kuthiwa le nyanga yase KZN ngenxa yokuthi izinto ey'khulunywayo khona ku-social media. Ningangifaki kuthi lezo zinto ngiyanitshela ukuthi zikhulunywa ku-social media. Zona lezo zinto lezo zithinta inyanga ese-KZN. Mina-ke ngike ngabuza ngicabanga ukuthi kule sonto elidlulile ngabuza ukuthi kanti le nyanga ise-KZN yini? Yo, uyena. Phela nokhuluma kuzwakala izinto eniy'shoyo, nikhulume kuzwakale, sisho ukuthi amahlebezi. Anosho phela into enikhulumayo nisho ukuthi amahlebezi, nathi sithi amahlebezi. UKing Bhaka Bhaka yena-ke ngo-season 6 wakuthanda nesithembu washo ukuthi ubaba uMseleku unamandla amakhulu. La mandla futhi anawo nomamkhulu unawo ngoba umamkhulu uyena nkosikazi omkhulu. Wachaza Nkosi yami ividiyo yakhe ikhona online namanje iyatholakala nje online. Ungayifuna ividiyo kaKing Bhaka ulalele esho leyo ndaba yamandla. Mina ngase ngixoxela-ke indaba-ke le enye yaseMozambique ngoba le ndaba yaseMozambique yayifana nale ndaba le yayishiwo inyanga yaseThekwini. Umehluko yena wayekhuluma-ke ngabantu abadala kanti eMozambique lokhu kuthiwa kwenziwa abantu abafuna iy'nto ey'thile. Kodwa nje kwakuyinto efanayo ukuthi umuntu onamandla kuba nento ebonwa uye kuphela. Noye eMozambique kuthiwa uba nento ebonwa uye kuphela. Yabo. Cha, akukho kokubi-ke ukuthi wabomseleku ufake uKing Bhaka washo ukuthi ade ehlangene naye babusa badla inyama. Bengintshela lokho mina sengibuza kulaba-ke abasacinga bacinge KZN khona inyanga abayicingayo. Phela abanye angithi kuthiwa kuqala iy'nyanga lezi ey'laphayo bekuyaye kuthiwe-ke mhlampe umalume wakabani uvukile impela kade kukubi. Yabo, lezo nyanga lezi ezilaphayo ukugula kushiwo ukuthi hawu usizo ubani umalume wabani mase beyithola kanjalo. Mase iy'nyanga mase zenza lezi ezinye izinto abayi-recommend abantu ngoba ilezo zinto lezo. Nawe sekufanele ulandele ukuthi ucinge khona lapha ey'thombeni. Mina ngiyadlala nani, ngiyadlala ningacabangi izinto ey'julile. Iy'bongo nicinge bona laba enihlele nibahleba ngabo ukuthi asikhona isithombe sakhe esitholakala nenyanga hlampe ekuxhawula inyanga noma hlampe ethi hayi sisasebenza kahle ngolanga ethile mase uyabona ukuthi 1+1 = 2. Kodwa-ke siyaxoxa nani ningathathi into engayishongo mase ngithi ngiyishilo. Kodwa yena uKing Bhaka uku-social media. Uyena le nyanga ifuna KZN? Uyena? Hayi, naye nayibona indlu yakhe uKing Bhaka ku-TikTok eveze indlu yakhe. Hayi, ngiqala ukubona indlu enesithunzi iveza nje indlu. Yona inkulu. Ilezi ndlu nje ey'nkulu kodwa nje hayi. Bayishutha bayiveza ku-TikTok nawe ungayibona ku-TikTok. Yimi-ke hlampe-ke owabona wrong. Kuze nje ngathi hayibo le ndlu lena indaba. Yebo lezi zindlu lezi eziba kuma-movie.
Hiwe guys, ngiyabona leya movie engenze nginixoxele yona ngoba ngizonixoxela yona mase ngiyithatha umqondo wenu engikwazi ukuthi ugijima kanjani. Leya movie leya umfundisi ikhona inyanga wayeclose nayo kuleya movie, African movie. Inkinga babengazi-ke ababeseceleni ababesondelene nomfundisi. Uye owayazi ukuthi kwenzakalani kuzona zonke izinto ezazenzeka kuleya movie. Ingabe kakutheni bona laba ababhale leya movie babeyicabanga nini leya nto? Mina ngibe ngiyibuze lokho ukuthi basuke becabangisa yini izinto ey'nje noma vele izinto ezenzakalayo. Ngoba manje khona kwenza ukuthi siy'buze ukuthi hayibo, yikhona noma akusikhona? Hhayi, mina ngiyasaba nje nami kuyimanje ngoba nizosuke ni-interpret-a into engiyishoyo kabi kanti cha. Kodwa loya mfundisi naye waye-close nenyanga. Kodwa phela ngoba nakhu akufihliwe ngapha kuthandwa nesithembu, okusho ukuthi akufani nokwakwi-movie ngoba kwi-movie umfundisi wayehlangana nenyanga ekusitheni. Kodwa phela kwakuyi-movie. Sekudideka mina manje. Kwi-movie umfundisi wayehlangana nenyanga kodwa kungazi abasondelene naye ukuthi uhlangana nenyanga. Ngapha kwi-TV show ngoba lana silandela indaba ye-TV show. Nakhu ku-social media kusho ukuthi akusikhona. Ngoba phela ku-social media sekwazi thina sonke. Kodwa phela inyanga edumile. Inyanga edumile. Ngabe iyona yini le nyanga oyifunayo e-KZN? Hayibo, kodwa kuthiwa e-KZN kwathiwa nje la e-South Africa mabesho ngempela babelesele baningi bathi akwenzeki e-South Africa. Mawu-serious umqondo wakho usuy'tshelile ukuthi noma kuthiwa ama-results akhona kanjani, Ghana, Mozambique, Congo, lawo mazwe. Ningazenzi izinto ey'bhedayo ngenxa yemali. Bye.